Sure, fit to this is your boy because today we are operating a young lady episode 625. These guys, don't forget to watch. That's a bar. The If video they till don't the feel end. it, they are not hot like Like, comment, and subscribe. So, okay. Namaruza ithini anibuzani magama anitshelani ukuthi nihlalaphi ane Okay. so uzokhuluma kanjani sikhulumisa so njengamanje yini reflect echeri Chero ngagezi, chero nokuyinyawo, chero ngaqhini. Chero nesiswapha. wena reflect mshimane Umfana omude kakhulu. Umfana ofaka iskini jeans. Umfana ungagezi. Yeah. pen Umfana odripa ngathi uyodlala ibhola. so wena njani yini like i-green flag emfaneni Emfaneni. echeri Oh. Chero muhle. Yeah. Chero gezayo. Chero bhejanayo. pen my sister wena Ayikho konke kuyabheda. eh Ayikho. ayikho i-green flag ngumfana Mm. wena bafana bathanda Ngibathanda. so what if lo i-type yakho okahle kahle like i-type yakho mfana onjani Una type. ana type Mm. or yonke insipho iyawasha Ayonke. Nale nginamagweba ngithi. okay wena nje like ucheri wakho ucheri umfuna like ufuna i-type enjani ucheri Khona laba abashayinayo. Mm. Ayi chero mbashila simsebenzisi. Khona laba abashayinayo. Abahle bame kahle. Ungami ngathi indoda. Hey, Masapho chero namapotris. Hey, banna. Oh yani. Bafuna bana amapotris nama-V. Bakhupha insimbi. Hayi asibafuni. Chero TV le. Hayi. Hayi asibafuni. Awumfuni urani bafuni. Hayi nayo lokho kucabangayo. Angimfuni. Okay. Mana pho uyangicorrect. Ay correct. Ngibuza ngoba ngithi angibuzanga nangesingisi kayibo. Xa kwayini? Isingisi singenaphi? Khomba ukubuzile ukuthi isingisi ukubuze ngesingisi. Khomba ukubuza. Ngibona kanjani? yo afuna ukukhuluma Hayi ke. so my sister since demand like ukhuluma umrate ngaphi Mm. Oh, qhaqhazela. Waqaqazela, waqaqazela. Go, where's the phone? Hey, manje uyaqaqazela ngemfiniso. Qaqaqa. Why you qaqazeling, my brother? Relax. Go. why for Why focus yadelela ibo? so so wena nje umrate ngakhi 2. why 2 Ivoice yakhe yahlaba ngathi ubamba inkunzi. so okay wena nje i-body count yakhe Mina ngathenga i-G63. Rolls Royce G63. Imoto. so i-G63 i-Rolls Royce Ngithe ne-Rolls Royce. so wena
my sister, body count ya gago e reng? 1. 1. Ngokucabanga kwami body count yakhe hamba boma 11 da yaphezulu. Cabanga inyongo vele. Ungabheki inyongo yana sekhanda vele. Athi mangapeti inyongo yana esekhanda. Hayi shuthena ka shutheni yapeyita ke hayi sothi Ngifele pholile this side angingase na. hayi vele mina ngirasi nengane inoke kwapha. Ngizama nabutshela abakhuluma kakhulu thothi ukhuluma kakhulu akazizwa nokuthi uxubhile akaxubhanga nuka kabi stamkona. Phela mawuthi surely uzune show angithi. Kuno maybe kuno surely wena bafuna ukuthini? Yeah. Isikolo zamahlanya azikakavalwa namanje. Angili ngalwa nawo. Yes, not nice, Papa. I told you, you can eat more white with pap, mix them together and make something like pop. So Or njalo it is wena, pap more white something. what's the craziest thing have you done for love? Ayikho. Ayikho. Wena my sister. Thatha isigubhu ngabhala igama lakhe ngafaka emanzini ngashake. Fucking idiot. Obvious. Kunama love spell. Wait. Kunama love spell ku TikTok angithi. So You don't care, my man. faka isigubhu esiclear like ziyathengiswa zina-next phakathi. Or uthenga sparkling water. Ufake igama like ubhala igama lakhe. Then you wrap it towards you. Then ufake emanzini uyashake. Wabhala igama lomfana. Eh. So lento le yani yenzelani? Maybe like okay, according to hello nasikhathi sokudlala ne Khuluma mashake. mhlawumbe ukuthi ngifaka namagama e-English angizwa umageba ngapha esadini. Ufundile mina. Degree. Wena degree cela sithule yazi kwenzakalani. Shuthi when you wrap it towards you ufaka esigubhini then uyashake. According to video le bengiyibukela bathi like niyalasta kuleyo relationship like also okay you don't even add salt phakathi you just shake clear water. So nina like isowethu vele like izinto like enikholelwa kuzo lezo. No ngeke ngithi mina nakhona ngikholelwa kuso like I just wanted to try something amazing. Yeah. Okay. So already to keep mask on. Yeah. Marathon before lapho. Nika 4 minutes. 3. Nibuza nama question ne. Ladies first ngizoqala my sister. Ushapho ngayi. Ngisazombuza ke. Lo angithi ungasangafuni kakhulu emlomeni. Sondela. Angizwanga my sister utheni? Hayi man V. Kunuka izinja la. Utheni? Uyahleka. Ngikhala. Asihleki nawo. Ngikhala. Okay, khotha umlomo. Ngikhalisa. Ukhaliseleni. Ukhalise wayimele ukukhalisa. Okay, bengibuza ukuthi ngihleka. Wena isekho into ezokukhalisa sebekwenze yonke into. Ungani? Isifebe sikhuluma kanjani? Njengawe. Futhi nawe uyasazi ngobuyiso. Yo. Uyiso ne? Yebo mina ngithanda ukurasa. Hayi nama ngirasi. Ngiyakhuluma. Yini wahleka ngathi ufuna ukukhuluma? Ngathi ngifuna ukukhuluma ngifuni. Kumele ngikhulume ukukhuluma. So ukuthi abona le mathi ngathi ngivala amakhala kahle ngoba into ebengizoyizwa.
vala amakhala. Okay. Ngiyakuzwa. Into uzoyizwa ephuma kuwe. Ephuma ngapha kule side. Fila ngathi ngaphandle. Ngiyakuzwa Ngale masisi. ngisabotha mangisabheka ukuthi wayingcole kanje khona wena. Khona mina uchaza ukuthini? Ngichaza ukuthina ngichaza ngiyakhuluma. Uyahlanya. Okay. Kune wescopis ngi-applyele. Wena uyahlanya. Wayifuna mina. Applyele. Wayifuna mina ngikwenze. Angithi wena ubona ukuthi ngiyahlanya. Vele uyahlanya. Right. Energy. Sibambe inkunzi la vibuya. Awu. Uzosigwaza. Emambele kahle. Yo. Apirwana lilo. So my sister kunjani ukukhuluma noGayi? Shem. Yabo kube nginenyembezi shem kube ngiyakhala. Angikho right. Angeze ngiphelele shem. So wena njani kunjani ukukhuluma na my sister? Ngiyathusa nje Ukho mnandi kuyabheda. Kufana naye straight. Already uthi umbona? Yeah. Now my sister. mina ngithukile. Okay. Since uthukile again. Guys, please don't forget to watch. You know, 2 more guys. I'll drop more. You know, like press the notification. Yeah, something. You are slow learner. Fucking idiot. My sister usathukile so wena obhekile ngizokugaya ma 3 seconds ukuthi usubscribe yabona. 3 seconds nyana. Thank you. So okay, ngizokcounta down ne. Then nibonane. Ane. So wena bheka le. My sister now like jigisi khanda so yeah. So mangithi 1 ukhipha imask awumbheki ane ubheka le then mangithi 0 umbheke like kube thing nokubona imovie mayenze action yeah. So 0 yeah. Lethela ama-bubble fish. Ama-giraffe sewa-escape now. Yo guys. Oh my sister, yazi. Yo. Mina ngithe uchero ungaqhina ngemfuno. Mhlamba approve. Wait, mhlamba approve la 350 wakho ngathi yathi ngichina. Yaqhina sheni. Wena. Mina ayibo. Hayi mina yamncuni lahleke ukuthi nginike wena. Oqala okay into oqala ne. Liyawa eyelash. Ima, uthatha ukubheka ne. Liyawa eyelash. Yo, okay, uthatha ukubheka ne. Boma 70 rand ugunde bafaneni icut and dye, 20 rand icut straight. Ubani uthini mehluko? Uthini mehluko? Okay, imiqhino yethu yakhosta abo 350 400. Okay, uzakutshela Imali wena kuwe ethenga iskipa sakho sekali se-fake juice. Yeah, it's not nice. Ngibona ushayikali mina. Hayi into yokuqala ukuthi wena ngeke ukwazi ukuqhina ngoba unempandla. S2 umbashile. S2 umbashile. S3 ubuwazi ukuthi uzoshuta mara uzungcolile. Wow. Wait, ne. Okwesifo ucela bekugabhizile. Emambele kahle. Yo. Apirwana lilo. Ngibheke ungisabi. Ngisabe, la ngisabe wena. Yabona nami uyangithusa mara ngiyabekezela. Hayi, awuthusi wena itama eyelash yakhe ayawa ubona kabi. Wakithi. Wabaleka manje. Okay. Okokuqala, ngazi nje uthini wena. Angazi ngithini yazi lakho ngiqeda amagama uvalo lungishayayo. Yabo sokuthi nginomuntu lapha eminyango kube ngibalekile. Dala ukhuzuke wena.
Boom. Yeah. What the fuck? Ungene kanjani lapha emnyango Yabona ungaka? makuthiwa ngimuva. Wait, ungene kanjani emnyango? Ngene kanjani emnyango? Uhlanya ngempela wena. Yabona mina Wait. mina Uthe ngimubi ini? mara bangibona wena ngiba proud. Okay, kwamele vele ube proud. Ngizwa ngingcono. Kwamele ube proud because kini sikhona isipili qala. Isipili. Okay, imira kumnandi make sure wena. Hayi isikhona. Sikhona. Sikhona wena, Masinjani qalile sesikuveza ube mude ube mfishane phela kunalesi sikugqishayo. Esiphi leso? Awusazi? Ngiyakuzwa ukhuluma ngempilo bona bogqisha mara kumele ngabe uzibuke kuzo mawuza la wabona ukuthi umbashile wagcoba. Shuthi kinasikho. Ngoba nakho umbashile. Okay, ne ukuqala Sky ima. Efike ngiqedile mina ngingirasi ngapha. So okay, umrate ngakhi since umbhekile. Yabo ko amanamba wekho shembe ngisho ngifaka inamba. Manje khona ke amalamba. Kuba wekho? Mm. Shembe ngifaka ngisho inamba. Okay, so 100 ngisusa u1 kusalo 0. Salo 0. 0 cause 100 akana 0 yini ufunda bukantwana. Angisho ukuthi uno 0 1 100. Sengithi 00,0. Pink nomushini. Ngithi mina. Wait ima. Yazi wait. Firstly ne ngihlezi ngifaka ama specs ne. Ukuthi ama specs ami ngiwashiyeleni. Ngiyaxolisa bengazi ukuthi awuboni bengizokuphathela. so wena wena umrate ngakhi my sister? 1. Why 1? Akaka angifuni ukumuyisela ukuthi movie kumele naye ayibone engcono yabo. So i1 izombalansisa. Ngoba hayi yabona mangathi 2 uzosuka ezitshele kakhulu kanti hayi akekho muhle. I right 1 imfanele vele i1. So my sister wena uyayithanda lento oyibonayo. Kona ngithusile sokuthi ngiyasaba phela ngoba uzongishaya. Ngabashaya bonke wona ishayekile already. Mawushaya manje uyafa straight. Ngishayela. Yo, ne. Okay, so vele angithi okay, it's Sivalin vele angisesizwa nge-comment section. Guys, please comment for second date or something, you know, and don't forget to subscribe, comment, like. Share. Ngiyazi ufuna ukusho isho. Hayi. Usiyabo. Hayi. Mara mabesilethela abanye abantwana abasesowethu belethe abahle. Right. Let's make sure. Danko.